Sanibona. Sengithi nama ngiyikhulume le. Nami angazi ubani ezomnceda hleze ezomsiza futhi. Kodwa okhuluma kahle uthi as long as usathandaza musokuxabana nabantu. As long as usakhuleka musokuxabana nabantu. Kukhona uNkulunkulu into ayenzayo, into abantu abangayazi ayenzayo. Uma ngabe uthandaza umthandazo wakho uya direct kuNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu akaphenduli direct. uNkulunkulu impendulo zakho uyibeke kubantu abasemhlabeni uyifumbathisa abantu. So wena uzothi uyaxabana nomuntu adoxabana nomuntu ophethe impendulo yakho. Hleze abanye baxabana nabantu abaphethe impendulo zabo. Ayikho uthi lo muntu ayikho into esezulwini esiyithandazelayo. Kodwa zonke izinto esiyithandazelayo zifumbathiswa abantu. Le moto oyithandazelayo mfowethu isegarage, igarage lomuntu. Lo muzo othandazelayo usahlezi umuntu ozokuthengisela yena kusasa. Lo muzo okhulekelayo uzowakhiwa umuntu one construction company. Yekela ukuxabana nabantu ezilongo uzusathandaza. Ngoba uNkulunkulu impendulo uyiphathisa abantu ayenzayo. Hleze wena uthabulungi kanti ngoba waxabana nabantu abaphethe impendulo zakho. Yekela uthi uma unokho eminyangweni makuvula umuntu ongeyena bese uthi akusuka umnyango nokho kuwo ngoba uyazi impendulo yakhe iphethe ubani. Hlukana nokuxabana nabantu mangabe usakhuleka. Ngoba impendulo zakho ziphethiswa abantu. Hlezi impendulo yakho iphethiswe lo yamuntu lo yawamxoka wangaxolisa. Impendulo yakho hlezi iphethiswe lo yamamncane ohlala umnywa ngokuthakatha kuyathakatha. Hlezi umsebenzi okhulekelayo ukulo yamuntu osaba ukukhulumisa ngoba wona uvela wangamkhulumisa nje. Bazokunikeza kanjani umsebenzi, bazotshela kanjani mangabathola umsebenzi ngoba phela nabo bakhulumisa basaba ukuthi wona bakhulumisa.